Ngingasho nje ukuthi ukuqala kwami ngizwa kuthiwa umfowethu uselimele, ngiye ngakhala kakhulu ngokuthi eyi, wasilaya umfowethu, manje sesiyothini manje, sesiyochaza sithini manje, ngoba sifana ney'ngane thina bomama uma siphumile emakhaya, le nto yethu aniyi-understand noma niyiqondi, ngeniyitshela ukuthi siyoganga njengey'ngane ziyobhukuda emfuleni. Uma sizingane, omunye umntwana esemukile noma esedliwe ingwele emfuleni, asazi ukuchaza sithini masibuye ekhaya. Sithe kodwa siphathe asize nabantu abadala ukuyibona, ngoba abangakwazi ukukhuluma benesibindi sokuchaza, ngoba thina sibafishane, obaba Gabisa, abantu bephalamende, baba uMaphisa kanye namakholo abafowethu Ayanda Dance, ibona bazokwazi ukukhuluma ngoba bakuphiwe futhi lokho, futhi baphethe abantu, bahola abantu. Thina besiyobhukuda, umfowethu shisele izibi, sasazi sasithini sesingane.